And kuvele kuphele konke-ke mase kunje. Eish, isona sami kunzima ngempela. And kuhlezi kunzima kanjena ngempela kumina. Angazi ngempela ukuthi ngenze njani manje. Yazi kodwa okungcono yini? Kungcono ukuthi ingane idliwe inawo amaphampasi i-right. Kodwa kunzima. Bheka ukuthi sihlalaphi. And ekhaya nawe ulobola ube kuya ngami manje ngabe sewulobolile. You understand? Manje besohlala Kuba kunzima. Cha bese sesihlala ekhaya phela. Ngabe usungilobolile sakho umuzi saba right. Abangani bami mina engifunde nabo esikoleni banemizi bashadile. Baney'moto bahamba ngey'moto ey'phezulu. Yabona? Konke nje ku right. Mina sahlezi ngifoqokile nginje. Ngijwabukile anginalutho. Anginangisho isicathulo. Ingane le siphila ngey'mpahla zokunikezela. Hayi kunzima shem. Ngicela ungithembise nje. Asikisi, ngicela ungithembise ukuthi uzolunga. Usazoba right. Angeke ngalungi mama lalela. Musa ukubalisa. Understand? Kufanele ngibalise kunje. Yabona ngoba siphila nje kunje. Siphilela usuku olulodwa. Wazalwa wena ngosuku olulodwa. Uzofa futhi ngosuku olulodwa. Understand? Okwenzeka izolo awukwazi nokuzokwenzeka kusasa awukwazi. Okwenzeka izolo kuthatha ngokuthi awazi kwenzeka. Bekumele kwenzeke. You understand? Yabo inyoni akukho la ilima khona kodwa ziyaphila. You understand? Uma singaya ngokuthi abangani bethu esikhule nabo banani banani shuthi nathi kuzomele sife ngoba nami ngizomele ngife okungcono ngoba phela abanye ngifunde nabo bafa ibambe inkunzi yabo. Masingaya ngokuthi usibani bani wenzeni abanye banokwenza uthole ukuthi umuntu wenza ukuganga aphumelele omunye angaphumeleli. You understand? Ngenxa yakhe ukubona ukuthi umuntu wenze yini. Ake thina siyibambe khona la ekuhluphekeni sibone ukuthi sizophelelaphi. Hayi kodwa kunzima shem. Mana ngicela ukubuza. Ngiyakuhlukumeza ngokukujolela. Angikunikeze iphisi. Ngiyakugodlela ucansi khali. Buza usmayile. Uyazi ukuthi kunabantu abanemali kodwa umuntu eshode ngephisi. Abe nayo iphisi ashode ngomuntu ozomnelisa. Cansi. Leyo nto ayikhulumeki public kodwa inzima yazi leyo nto. Omunye uthola ukuthi unenkinga engachazeki. Public. You understand? Wena yakho iyabonakala ngoba ugqoka impahla endala ngithi. Musuqoka ezintsha futhi zizobonakala. You understand? Okubonakele kukudala mase kukusha kuzobonakala futhi ukuthi cha sekusha-ke lokho. You understand? So ungawari kuzoba right. Okubalulekile ukuthi sifana ney'ntuthwane nathi siyavuka sinyakaze. Hayi kuyezwakala. Wazangikhisa isibhono. Hawu mfethu.